Sanamukela kwiNdofana Soweto TV la siphethe udaba kwilanga langempelasonto liphume ngeFriday 24 October 2025 section ethi izindaba page 6 iSoBrothers izoyigubha ngesitayile iminyaka ewu50 yasungula izokhumula nazo zonke izinkakha zaleqembu esezadlula emhlabeni. Udaba uLinda Ximba iqembu elidumile eNingizimu Afrika nase-Afrika yonkana iSoBrothers lizogubha iminyaka ewu50 lasungula nge-album entsha ezohambisana nomjikelezo kazwelonke lapho lizobe likhumbula ngengoma amalungu alisungula asadlula emhlabeni. uMoses Black Moses Ngwenya okunguye usesele yedwa kwabasungula iqembu lombhaqanga utshele ilanga langempelasonto ukuthi abalandeli babo bazojabula ngoba bazozwa izwi likaDavid Mdavu Masondo kwezinye izingoma abazivubelile khona kule album. uMasondo engomunye amalungu ayengacosi phansi ngenxa yephimbo elimtutu nokujiva kamnandi stage washona ngo-2015 ngenxa yokugula isikhathi eside. uNgwenya oxavatha i-organ kuvuke uhlevana kwabasuke behambele amakhonsati aleli qembu bukhoma uthe kubo bonke abalandeli bethu emhlabeni wonke sinibonga ngokusuka ekujuleni kwezinhliziyo zethu ngothando lwenu olungapheli nokuseseka kwenu kule minyaka kusukela saqala ngo-1975. kule album sizohlonipha esaqala nabo uZenzele Mchunu, uDuza Mthetho, David Masondo no-America Zulu. Abanye esingesibakhohlwe uJapan Sdui, uSipho Bhengu, uMpompi Sosibo, uLawrence Mothoa, uVusi Mabuza, uMbongele Ndladla, uJavis Magubane, uLemi Mabaso, uThomas Phale, uMaxwell Mngadi, uSicelo Ndlela, uSifiso Nyoka noJulayi Mhlabane. Kusetshenziswe ubuchwepheshe besimanje ukuvundulula izingoma zakudala abangazikhiphanga. uNgwenya uthi usebenzise ubuchwepheshe besimanje ukuvundulula izingoma zakudala right. Okay, sibayiphinde futhi leyo. Okay, abalandeli bazolizwa iphimbo likaMdavu kwezinye izingoma ngoba kithini umoya wakho usaphila futhi siyohlala silibonga iqhaza alibamba emculweni wethu. Uqhuba uNgwenya uthe abalandeli bokuqala bazoba nenhlahla ukuzizwela le-album entsha ngabaseMpumalanga njengoba bazobe beyoshikisha ePiet Retief Town Hall mhla ka-31 kule nyanga. Kuzodilika umthangalo uma sebengena eMpangeni Town Hall eMpangeni ngomhla ka-1 kuLwezi kuNovemba lo. Kuthiwa ezinye izindawo zizohanjelwa zizomenyezela ngokuhamba kwesikhathi. Ogandaganda baseNingizimu Afrika njengoba iSoBrothers iteketiswa kanjalo bazakhele igama ngamanani afana nomama kaSibongile, Thula, uKhalelani, Hamba Ntombi, Ngidlala ukuhlupheka, Xolisa umoya, Yimi indoda, Isithothobala, Intombi yami nezinye nezinye. Kusho kanjalo-ke udaba laphana kwilanga langempelasonto. Sibonge laphana kuLinda Ximba ngokusibhalela i-article udaba oluhle kangaka oluveza umsebenzi omuhle kangaka ozoza neSoBrothers. Sibonge kakhulu ukuthi le qembu lisayibambile 50 years, can imagine. Kusele oyedwa-ke oyi-original member yabantu abaqala leli qembu iSoBrothers. Umlando omuhle kakhulu kuleli qembu leli. Sibonge ithuba, sibonge udaba lapha kwilanga, sibonge nabantu-ke abakwazile ukuthi bebuke le video-ke bezwe ngomlando-ke wamaSoBrothers. Sibonge ithuba lapha kwiNdofana Soweto TV. Sisodibana kusasa. Sale kahle.